Yebo. Wenzakala la. Sibakele ababona la. Ngathi soba uparafini manje yini manje? Senomekeza nini? Mina ngazathi manje kunesiphanelo esishodayo mluzi isikhulu. Hayi ngeke kuna la kumele singene khona ngefull force ye-Air Force. Yes. Sure. Nganibona ngathi sinatatazela. Kwenzakalani kahle nina ngani? Kusekomora la nina walala wasala wavuka wasifrostala. Ningazozenza bozapatia ngokapatia nina rini sena mandia. Futhi sena mandia na. Yes. Nangu somnyama ngisenaya ngathi gcina la itekile. Enja yami cabanga kwenzani? Yazi ngicabangani. Ayihlomisasele ngicabanga agadlweni. Agadlweni. Yenye chaphaza abafana mina. Na rasa yini manje? Sukwenzakalani? Ayihlomisasele inkabi yami. Alelani ke manje. Azikwenzakalani? Kahle nina ningitshele nihleleleni la. Sifana msebenzi. Alright njengoba inkabi yami ithi akadlweni. Thina manje njengoba sikanje ngithi siphelele kanje ngithi. Sure. Kumele sihlanganise iplan yokungena ehostel. Sure. Shibe mayishuba ngithi. Yini ngazathi nani mfo? Yini ngazathi nithulile kanje? Vumani nina. Hayibo. Alright ke njengoba sesihlanganisile lento bengicala ningishaya ngomoya ngicela usale kancane. Man futhi mangikhuluma kumele kusheshwe ngithe sala kancane wena. Esomnyama yini ngathi akuzwakala. Ngani. Ngithe ngicela ningishayisele ngomoya ngithi. Right. Ya kahle wena nyakuthandisisa ungafani nalabantu man azikwenzakalani. Sudathi man bheka since ngiyiboss yakho yazikwenzakalani. Awufuni ukuba iRainbow game ukalarisha impilo yami uphinde uhlobo bobi bami. Hayibo boss. Kusho ukuthi uyangisebenzela kusho ukuthi phela kumele singathandana. Awufuni ukuba uboss lady ka. Ungasmile kakhulu mana ngathi mina ngizoba airtime ephelile wena uzothopa up umoya wami. Boss. Sudathi ngiyacela. Phela ngithi ngithatha ezi. Man noma sengikhathele ngizela ngithi wena uzobuyivusa lento yambuka ke Sudathi azikwenzakalani. Asibayekela abantu thina iplan lokungena ehostel asohlanganisa yabo. Ukuthi wena kumele kube uboss lady yabo. Fuseka. Futhi ham. Ngitholi kulamana ngisizocela ngalwanyaka abakushaya shot boku. Ungibambe izibonda nje nawe. Ishaba baba mangeni mangiyangathi kuthole ukuqaziseka baba wami eshinje. Lokho ngala uthi kanja ngothuli baba wami ngithola. Nje amabize ngithini. Ngamsebenzisa lo uzwile ngale competition nje kuzaba khona umdanso. Ngizwile ngale competition yabamele sidale kudaleke lapha crowd. Silanda bona simala basesingani. Correct baba correct ayagcwala baba. Ngeke manje kushayisana baba. Khona nje angasana. Okay, yoshayisana futhi ngomonyaka ne. Ayicwele. Yo nikoto izoziphela eswini we mama we. Futhi ucabanga imali yami iphelile. Abantu labantu ngabona. Shu. Hayi fere bafele. Kangani njani? Guys bapha bani? Hayi ntombo asibazi maybe bayeza sicala. Ayingazama yonke. Bayeza sibameleni sibanike isikhathi nje maybe bazo. Isona ngisasinganaso yes. Ayasibazi maybe bayeza. Langa thiyathula. Wasakazele hambe ngwanje. Yini ke manje? Bapha bani nawe udelela ipedi mina Baphi kabanye? Kodwa benza hayi niyasilibaza hayi guys. Yo, kunini sinimende? Hayi. Thina sifuna ukuphusha into serious nina nihamba police. Okay, asithulele ngesizele. Ashakele ndabeni. Hayi. Sikhathele nje Mamelani. Benginombono la. Yeah. Njengoba singamantombazane.
Angithi asona amagwala. Sona amagwala. Bafethu bengicabanga ukuthi sivuqe lethu jamantombazane. Sikhathe abafana bafethu. Umuntu akwazi nokuphefumula. Iqembu lami. Like kanjani? Like thina sabogqulu sosifuna ucava. Ngishikashiya ukuthi sijoje imoto. like mina ngomzulu ngiphethe yabo ikhaya. Bafethu yamelana. Shama bheke, shaya imoto. Konke nje mara lapho Manje ke uhabe wayisiqhaza nje kanjani wena uhamba ngesandla sakho wayisiqhaza nje awumesileka uphethe mina ngithi ntombi yankabeni phela bengibonile ngisizandla phela Sobenze njani ke laba basemthweni? Sesibona nakazi awuna plan guys guys. Mina nathi into enginayo ukuthi lapha endlini bashayile. So if ngakho bazoshaya imoto ethizeni kanjani mina ngizonitshela sesibambela omunye mfethu ahlanganisa into ehlanganayo and lapho ke asifuni umuntu otatazelayo kuyo yonke le angithi nithembile and isona jumpisini bafethu yabona ukuba manje ne sama pretendela siyathula ngasasazi next yazilahlekisa awufuni ipiki wena ngathi bafethu ungabi nempimbi. Okay bafethu sibenza njani abafana? ngecebo saba pretendela abafana ngeke dlale nje bona sathula yabona uyibekile nje wena Okay bafethu okay nyanyizo sidlela ngengqondo zabangithi oqala okay mina ngihamba nomuntu zabanjalo lesenzeni neplan iplan lethu kumele libe phansi bafethu into yethu kumele libe phansi singajumpisi yonke into kumele siyenza kumele sihlele guys futhi ezinye ke siphethe mina Mamelani guys, mina I was thinking it was thinking ingane mfethu. inganono mosingithengi sothethe and umuntu kwamela bambe yakhe yabona bafethu ngikhohle umtshela ukuthi ziyashoda hayi ke yabona Ongithole kaNkabi nje. ne inkabi futhi khona ayikholekani Ilula lento leyo. thathe ezazulu Uzula kanasi isibhamu. Uthi usho wathi unaso. mina ngizobona Hayiwe. manje uzobhaqisa ke mase uzobhaqisa ukuthi akho kushamasi manje shayela phansi asizobona phambili bafethu sobona phambili akumele into zesihlele ngisho ngohlelo sihlangana ngelinye ilanga siboneni ukuthi senza kanjani okunye nokunye sesokuqedela kusasa hayi kungcono sihambeni hayi sekulate ayihlukaneni bafethu ngazijwayelane yebo bonana Sinduthwali sembumgode mabade obubano besumufa ebubano besumufa sho yebo oh oh bafana bapho umdelile yaphela bafana bami hey wenze njani madoda awu makhosi amakhulu odiko wenze njani madoda Siphilile nyanga enkulu siphilile ngomnani cha. Ngihamba nabafowethu lana ukhona umfowethu uthi ushona. Wena uyasazi ngoba wawumngane omkhulu kababa. Wazi zonke inkinga zethu lana sizokhala. manini ke manana namba nalomfana lonogqoke lesi sigqoko lesi anemtsheli ngalo mfana lonothi sigqoka sigqoka la ekhaya Ngenze khipha isiqongo ngaphamba la ngidini ngaphamba yazi wena mfana ubokama mawuzoza nawe yazi ya kumeka ke insizwa yamadoda Mkhulu. Umfowethu lana usesibikele iphupho lakhe cishe amahlandla nje asemanje. Uthi ke ubona leli phehlo lezizalayo ifika nomkhulu umfowethu. ya awu nkosi yamakhosi awu ndodiko awu Ufika nomkhulu umfula. Usengishaya luvalo ukuthi ngoba umkhulu usekhona ukuyena esazi. Sacela ukuthi mhlambe ezosikhanyisela esibonise ukuthi kahle kahle leli khehle lezizalayo inhloso yalo ithini. ya hayi
hayi ngezwa bafana. Leli phupho lisima esikanjani kahle kahle okuchaze wena njengobhuti omdala uthi lo mfana kwenze njani noma akuchaze yena lo mfana ukuthi kwenze njani sizwe ukuthi idlodle ezinkulu ikhuluma yithini kuthina. Hayi wena baba leli phupho leli lifika mina ngokwami lifika ngendlela embi ngoba esho ubhuti selifike impela kwaze kwabantu. Yeah. Ufike ubaba lapha ekhuluma. Yeah. Futhi akakhulumi kakhulu. Ufika nje ethi indodana kukhona inkungeza nomkhizi. Yeah. Bese ethule. Ngimbuze baba kwenze njani? Bese ethi thola umfowenu. Yeah. Ngibe khona ukuyidide ukuthi kahle kahle ngimthola kanjani umfowenu noma ngathi. Yeah. Siyathokoza kakhulu. Khona ukudidela ngoba sinabafundi siphelele kodwa siphelele kuyimanje khona sithi abasali abancane thatha sale fike thina la sizobiya kahle mhlawumbe khona mhlawumbe baba kubonayo mhlawumbe ngasicela bona. Ya uyabona ke wenze kahle nenze kahle wena mfana omdala leza la kumina uyabona ngoba usakhuluma lento lena mfana wami kuqhamuka kodwa manje isimo sento engabe ngithi mina akubo umfowenu uyangezwa ngithini ngathi ngithi ngiyabuza kodwa manje edlozini lathi manje ngabe siyomfuna lo mfana lo uyangezwa ngithini ngoba namanje kuvuka isimo sento kodwa manje umfana ngithi mina lo mfana lona wena bhuti wakhe omdala wazalwa kanye nalo uyangezwa ngithini uzalwa kodwa manje umamthini uyangezwa ngithini kuvuka isibongo sakamthini ekhaya labo nina lalo mfana loyo ubaba wenu niyezwa bafana yazi ukukhuluma nabafana abancane ubaba wenu wahamba ukhwela kwenye intokazi niyangezwa ngithini mayikhwela lapho kwasho ukuthi uzosuke ethole umfana kanye wathi mayiqeda ngapha kuma wenu wasehambe ukhwela ngale niyangezwa manje lo mfana lona wena bhuti wabo omdala wena nginolayo lo othola iphupho ingakho ke kuvele kweza yena ke lo mfana lo ubaba wenu weza kulo mfana lona ngani ngoba wathi eqeda uthinda ngapha kuma wakho ubonana noma wakho ngokucansi wasehamba iphuma eya kweomunye umama yangezwa emva lapho ke kwaseke kutholakala bona bobabili niyangezwa ngakho ke leli phupho leli belinichazela ngani ngoba anizukuthola ukuphumula ningakamtholi umfowenu niyangezwa lo mfana lo lenkulu siyathokoza amakhosi amakhulu awumbena Bishop Khane usiyanxanza uzombili lo mfana lona sithola ukuthi ke igama lakhe usibhakela niyangezwa mina angazi ukulotuza ubaba wenu bafana bami ukuthi noma wakhula ngesikhathi sesimbi abanye othu short abanye osibhakela angazi mina kwezinjani kodwa ke bafana bami idlodle ezinkulu makhosi amakhulu siyakhuleka makhosi amakhulu yazi bhuti omdala lana masisakhuleka lana kuvuka kodwa manje isibongo yangezwa ngithini wathi umuntu namanje lesi sibongo lesibizayo kambe nithi nawabani lesi sibongo lesibizayo sakogogo wenu yangezwa ngithini akiyisi isibongo sakini nina hlahla ngabe nibiza abantu bamculu yangezwa ngithini inkaba yenu ngizwa inuka le emaqhunini yangezwa ngithini ake nihambe ke niyofuna amanxiwa lapha emaqhunini bese ke nibuya nezala niyangezwa ngithini ngoba manje kufuneka manje ebese ngiyaniqinisa niyezwa ukuthi ushothe bese ngiyaniqinisa abafana bami seniphelele nonke niyangezwa ngikhulumile ke mina kumthakathe ngenkani kumanandi impulu udlala makethe emisindlovu ishumi lamadiloni niyangezwa makhosi vumani bo vumani bo mani ke makehla ayizwa lento engiyikhulumayo Sicela ukubuza baba wokugcina
Yeah. Besicela mhlawumbe ubeka nje sifike nje. Yeah. Kunendlela sibathathu ngendlela esihambayo. Yeah. Mhlawumbe ngiyabona mhlawumbe gcina sesikhona mhlawumbe sizakala kulezo ndlela siyazi. Yeah, ngoba sebebaningi mhlawumbe ngeke sikufihlele ngoba mfana ngeke sikufihlele ukuthi nabantu phela sebephathele manje bizwa yay aw ya mama sawamba ya ngoba cha umfowethu kemkhulu bayila lalela wena bhuti omdala ukwazi lokho ukuthi bayakwenza la bafana Ngazi kahle. lalela ofunakala ukuthi ke nithole inyongo niyangizwa esogeza ngayo nina futhi nina abafana nina enze ukuba bancanyana lo msebenzi enithi niyowenza ningabe nisakubona ngezwe ngoba manje ususuke kusalo yedwa niyangizwa ya lo msebenzi lo wamasentanyana nje amancanyana abafana balothosa seningaze nifela amasenta amancanyana kanje abafana bami ya ningabe nisane nise kahle neza nayo neza la ekhaya neza la kwagilikiki niyezwa bafana ya ngabe nisayenza ke leyo nto nalo mfana lo wena omncane nithi ubani ushona ubani ugeshe nimtshele bafana bami hey wena futhi bhuti omdala kulele ukuthi abafana laba ubatshene indlela ephila ngayo ngoba sisemhlabeni la nyangezwe hey ngoba phela hey angifuni ukuthi ngithi ngoba ngizothi ngiyangezwa sehlulile lo muntu lo usudakwa insana singazi manje ukuthi sendlini noma ulebele insana geza yewe lapha ngikhuluma nani la ukhuluma nefoni kodwa nomsebenzi ngesisana kodwa makhoza asibe indlela phela ngoba cha sehlulile Sokhuluma siyabonga khehle siyabonga. Sifisa kahle ngathi amagama indoda kanjani khehle. Emva kokuthi usenzele umsebenzi omuhle kangaka sasifihla ubaba siyaswele nje amandla ngabe kaloku singeke sifike kona sonke ngoba siyabona kakhulu siyabona. Sihambe bafana kakhulu akubaleliswa yey bakusi ya makosa makhulu lo lenkulu bisesihlushwa zintuthwane zembumkhode mabale